Asikubingelele sikwamukele kwi-channel kama ku-Pastor Ningi channel New Flick. Sicela inamba isenze kuphela kusona 9 kusenja 5 ntambama kuphela. Ungayisebenzisi inamba before 9 and ungayisebenzisi inamba after 5 ntambama. Sibheka la udaba oluka Mary Mabaso uthi ke ngiphuphe bhuti engithana naye aphula eclass ngapha ke mina ngiyagula ngokwempela. So ngiyabingelelwa weMary empeleni angazi siyokufundisa kangakhi abantu abakufuna ukubingelela futhi abafuna ukucela. Lokho kwenza ukuthi ngifile ukuthi abantu they think they are entitled ukuthi ifuna nje ngimphendule yabona njobe sebuzile. I-approach is very important ngisakuthi indlela ovela ngayo umubuza ibalekile nayo yabona. So siyazwelana la ukuthi uyagula kodwa ke kubingelela kubalekile, ukucela kubalekile. Ingakho iBhayibheli lithi ocelayo uyophiwa. So asibheke la uphupha indoda yakhe i-boyfriend yakhe iphula eclass. Her boyfriend is breaking a glass. Yeah. Iphula inglass ushuthi inglass icup yenglass yabo. Nake singakusho number 1 ngokujwayelekile isikhathi noma uphupha umuntu sikuthanda njengopawulo boma ephula ingilazi ngoba lokho sekusho umzuzu omubi futhi omuncu uwesinqumo lo muntu angasasithathi sokuqeda ubudlelwane bakhe ngenxa ngabe yobuhlungu noma yokukhathazeka asuke nako lo muntu. uHezekiel 23 verse 4 uyophuza ubuthi leyo ndebe uyophuza kuze kube yiconsi yokugcina uzoyilahla phansi ngilazi uyihlephule ibe izicucu uzexuphula amabele ngenxa ke yobuhlungu ukuke kuzokwenzeka ngoba ngiyinkosi uJehova lokhu ke engikushilo. So number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuba uPaul uma ephula ingilazi ngoba kungaveza ukuthi lo muntu akeneme futhi angahle anqume ukulaqaza umsebenzi noma isikhundla noma into eyigugu kuye. Asithi ke thina number 3 futhi uma uphupha umuntu kuwuphawu lubi uma ephula ingilazi lungabuye likhomo lo muntu ugcwele into ukuthelo futhi angase akufake kwenkulu ingcindezi wena ezokwenza ukuthi mhlawumbe ugcine ukhathazeka noma ugula kanzima noma kungenzeka vele lo muntu ngenxa yento ukuthelana nayo ukufaka ngaphansi kwencindezi nokukhathazeka nokudala ke ukugula kwena noma kahle kube sekudalela mhlawumbe ke ukugula yabona. uJeremiah 19 verse 10 bese waphula uphiso phambi kwamadoda ahamba nawe uthi kuwo usho kanje uJehova Sebawothi uthi ke ngiyakubulala kanjalo laba bantu nalomuzi njengokwaphula kwesitsha sombumbi esingena kubuye sihlanganiswe. Besibheka la umuntu when the person is breaking a glass intentionally, so okusho lo muntu uye lo ongenzeka uzothatha lesinqumo ngabe sokuqeda ini ubudlelwane bakhe ngabe inkinga ezikhona ezibanga ukuthi mhlawumbe unobuhlungu noma ukhathazekile sathi thina kungakhomba futhi lo muntu ukuthi mhlawumbe uzothatha isinqumo ngenxa yokungenami sokulaqaza umsebenzi isikhundla noma enye into eyigugu kuye. Ngiyabona noma ke lo muntu ugcwele into ukuthelo nolaka futhi ke
uzobe ekufaka kwenkulu incindezweni ekulethela ukukhathazeka nokugula mhlawumbe empilweni. Siyabonga kakhulu kube besibheka la umuntu umephula ingilazi kuloko lakandonisisa. Kuleba uyo Jesu siwe niphansi lamatulu kuleba uyo Baba siwe niphansi lamatulu kuleba uyo Jesu siwe niphansi lamatulu.